Kuludwe ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel ake hamba phambili. Igama lami engumfeze uNtuthu wakhumalo. Bathi la sibona amagument. Mawuthi usemusha kule channel engicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okhulula konke. Bafethu, namhlanje ngifuna sixoxe kahle. Ngifuna sixoxe ngodaba engicabanga abantu abaningi bese balibonile lapha noma mhlawumbe kungenzeka bebangakazi balinotice. Khona le show bakhona lapha nokhosini FM usigiya ngengoma la ofike kucelwe khona umculi kube nalezi zinto zama-quiz ukuthi umuntu abuzwe ngezinto ezenzeka kuMaskandi. Sesibonile abantu abaningi ukuthi abaculi abaningi bayafeyila ukuphendula leya mbuzo lana ebuzo laphana usisi uZimdola uyintokazi akwabiyela laphana. Sibonile ukuthi abaculi abaningi bayahluleka, singabala kubo ogadla oNkosi Amaqhawe uZanefa ngidi baningi kakhulu bafethu umdumazi. Abantu abaningi nje kancane ukuthi umuntu athole 3 out of 5. Abantu abaningi bala ku2 u1 abanye ugadla ke nje izona impela nje uthole nje iqanda embuzweni elula. So sengibe nakho ukubheka nami ngumfezeko ngesilutho ngibe nakho nje ukucabanga azi abaculi bamaskandi engathi ngathini abaculi bamaskandi abafuni ukusabalala bazi izinto like ephathelene nomaskandi. Angiphathi ukuthi mhlambe bazi izinto mhlambe ephathelene namanye ama-genres mhlambe njengo hip hop house yabona, because kuba nzima mhlambe ukubuza ukuthi ubani babakadira uyabo kuba nzima. Kodwa mangabe ngibuza ngithi ubani umhlezi edliwe, ngiyazi ukuthi umhlezi edliwe ubaba kaNgelovi. Vele uNgelovi mangabe ngilalela ingoma zaNgelovi ngiyakuthola lokho ke engomeni zikaNgelovi, hayi ngoba la mhlambe ngiyamvakashela uNgelovi ngithola ukuthi baba ngichazela ubaba cha, ngokulalela nje omunye music. So abaculi abaningi ngathi abalalelani yabo, abalalelani ingoma zabo. Ngizwile nje uzukuthini ugadla izona ngolise eqhawe lami lapho ugadla ngathi le video ngawe khona nje imbuzo ayibuziwe laphana ugadla ubuzwe le ngoma ethi eThekwini sihlala nga6 endlini eyodwa yabo. Le ngoma lena idlalwe nje ngicabanga kuzo zonke inhlelo eziba khona okhosini FM, ingoma edlalwayo nje isikhathi eside futhi nayo ingoma futhi yathi uMaskandi ofundile bangabe eyoperforma akwenzeki angayidlali. Ngikhumbula ngelilanga correspondent lapha ngangiqala nami ukuyobona abaculi nje ngiqala ukubona uMaskandi efundile. So lelo langa nje lona langa engalikhohlwa wathi mayiperform uMaskandi ofundile bamcela impinda performa le ngoma ethi sihlala nga6 endlini eyodwa, okuyingoma abantu abayithande kakhulu. Kwangenza nami ukuthi ngize ngene ngazi kabanzi ngoMaskandi ofundile, ngithola ukuthi ubani uMaskandi ofundile ungakuphi. Ngazizwa nezinye ingoma ngathi mangizizwa impela ezinye ingoma ngezwe cha hayi insizwa iyanemba ngenxa nje ingoma eyodwa engayizayo ethi sihlala nga6 endlini eyodwa. So abaculi uMaskandi bafethu abayeke ukwazi ngabo kuphela, abayilaleli ingoma zabanye abaculi, because le mbuzo basuke bayibuza yona laphana ukuthi ubani ocula ingoma ethini noma ingoma ethile yamuphi unyaka uyabo. Into basuke babuza ngembuzo ephathelene nabaculi uyabo. Ngikhumbula nje uZanefa wabuzwa umbuzo othi angisazi kodwa khona impendulo yakho khona kwakumenzi hayi wadabalasa yabo nje bafethu yabo. Nje lento mina ingiphatha kabi kakhulu njengabantu ukwabantu engibalandelayo, and sithi ngibalandela uMaskandi mina akekho umculi engithi angimlaleli. So ngakuthi mhlawumbe ngiyamlalela lo album ayingichazi, kodwa khona nje ngisuke ngiyilalelile. Mangabe uthi nje ushiteme elithile ngiyazi ukuthi ukhuluma ingoma kabantu sengizwile okwenza mhlawumbe ayingichazanga, kodwa kona ngisuke ngiyalalele. So abaculi bamaskandi abayeke ukuthi bayilandele bona kuphela, ngoba balandele abaculi abazwayo ababheke phela nabafana abancane bayilalele ingoma zabo, kungalalelwa nje bo labo tholi solalela amaskandi abakhulu kuphela
uyabona lento leyo. So nje nami bekuyilokho bekade ngikusho kule video bafethu, kungiphatha kabi impela mina ngumfezeke ukuthi abaculi bamaskandi babuzwa ngezinto eziphathelene nomculo wabo, kodwa bahluleka ukuphendula le mibuzo abayibuza yona. Kubi ngempela. Kube ngiyezwa ukuthiwa babuzwa ngeminye imiculo, kube ngiyezwa. So abaculi bamaskandi abayekele ukuba zinkeshe bafethu. Ilo nto kade ngisho, ilo nto kade ngidlulisa. Nawe usungayo kwi-comment section laphana ufike ushiye owakho umbono mayelana nale video yanamuhla, mayelana nale topic yanamuhla. Nganza kwethu bekuyikho lokho kade ngidlulisa. Makukhona ngishodile nawe usungayo eda laphana kwi-comment section. Qhubeke nale ngxoxo le. Ngicela ukuthi nje masubone le video uyishare kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Ushare, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta. Bekuyivideo namhlanje bafethu, nibe nosuku olumnandi, niphathe kahle, ngithandako.